Sanibona, ngaphambi singene kwividiyo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisiphote njalo ngokubuka amavidiyo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela-ke singene kwividiyo namuhla. Samukele Maseko ku-X yakhe yazwa ngo-tweet ubhale le message uthi MK Party Caucus kwi-National Assembly is heavily divided. Ayikho divided nje kodwa i-heavily divided. Amanye ama-members of parliament babhalele u-party president becela ukuthi akususwe u-chief whip okuKoleni Makhubele, bebala ukuthi i-caucus heavily divided uthatha iy'nqumo ezingekho democratic, shuthi akubonisi ngoba phela ngo-democracy kufuneka kuboniswane. Okwesibili, une-ideology anayo yana i-betrayer i-stand sakhe on Israel, futhi une-poor leadership and bambiza nge-political novice and newcomer. Kunabantu la abakholelwa ukuthi uFloyd Shivambu uyena muntu wafika wafaka i-division ku-MK Party. Kunabantu abanaleyo nto leyo ngoba uFloyd akekho. Ubani lo obiza uKoleni Makhubela ngenyukhama? Ubani? Ngizokupha impendulo yalokho. Kodwa ngaphambi kokuba ngifike lapho, ngifisa ukukuvezela ukuthi inkinga ye-MK Party akuyona le abantu abacabanga ukuthi yiyo. Ngoba abantu bebenalo mqondo wokuthi hayi uFloyd wanele wafika yena kwase kuqale i-MK Party yaba divided. MK Party beyibambisene, bebala zonke izinto lezi eziningi. Lento engisho into ekhona kuma-comments masenza amavidiyo njengoba bekwenziwa kule maviki eliphelile. Kusho ukuthi cha, la kukhona abantu abazibiza ngokuthi bona ilaba abafika ngeyi-16 December 2023. Ababaphathi kahle labantu abafike after lapho. Ababaphathi kahle. So uChief Whip lo obekiwe abamlaleli. Kuneletha la ebhalwe Dr. John Mandla Hlophe ebhalela uNhlamulo Ndlela emdimothayo ukuthi angasabi ingxenye ye-whippery ngoba kunezinto angazihambisi kahle. So sizokhumbula ukuthi uNhlamulo Ndlela ungomunye wabantu abamsana noDuduzile ababiza abantu ngamanyukhama. So uma inkinga bekuFloyd, kwenziwa yini ukuthi uFloyd noma engasekho? Ngoba uFloyd ubhizi nokuconsulta kodwa still kube nenkinga ku-MK Party. Uma kukhona umuntu okuyena obenza izinto wrong, owanele kwafika yena wathatha abantu abavela kwamanye ama-political party, ikakhulukazi kwi-EFF, wakhetha abangani bakhe wabafaka eParliament, akasekho-ke yena, usukaphi umsindo? Buzo wami loyo, usukaphi umsindo? Le letter ibhalwe ngomhla ka-23 kuJuni 2025. Ibhalelwa uNhlamulo Ndlela, beyibhalwe Attention Commander Nhlamulo Ndlela. Isihloko sakhona sithi Removal from the Whippery Team. Dear Commander Ndlela, ngibhala le ncwadi ukukwazisa ukuthi ngokwelungelo lami nangesigaba engikuso njenge-party leader futhi no-deputy president we-MK Party, ngithatha isinqumo sokuthi sikususe from i-whippery team eParliament effective immediately. Lesinqumo senziwe after sekunama-consultation esiwenzile thoroughly futhi sasicabangisisa kahle ama-challenges akhona ekusebenzeni kanye nendlela yokuziphatha le ebilokhu ilethwa la eduze kwami njengoba ichaziwe la ngezansi. Njengomuntu oyi-leader ye-party, ngithenjiwe ukuthi ngenze isiqiniseko sokuthi ama-principles kanye nama-values e-MK Party okubala ku-ubuntu, i-unity in action, i-honesty, inhlonipho, kwi-respect. Unfortunately, ama-actions wakho asetholakala ukuthi lezi zinto lezi awuzenzi, awuhambelani nalama-principles lawa. Manje lokho kwenza ukuthi ingabibikho i-unity kwi-parliamentary whippery ne-communication team. Izathu ezenza ukuthi ugcine ususwa, esokuqala ilesi, disrespectful communication. Khombisa ukuba rude ey'khathini ey'ningi nokuba arrogant uma ukhuluma nama-members eParliament okubalwa kuyo ne-senior leadership. Nayo futhi sikuqaphelile lokho. Le behavior njena i-undermine isithunzi kanye ne-collective spirit lokuthi kubuswe ngokubambisana noma kubanjiswana lana ngaphakathi kwi-whippery team.
Isizathu sesibili bathi obstruction of parliamentary communications. Qhubeka-ke uthi ukuba active kwakho ukuphazamisa ukusebenza kwe-communication team ukuthi asisteke kwama-parliamentary members ngama-media engagement, ama-press briefing kanye nokupublisha kwey'tatimende sekukhoze lokho i-delay and lokho sekune-impact e-negative mayelana ne-image ye-political party emphakathini. Isizathu sesithathu, undermining unity and collaboration. Bathi-ke izenzo zakho zikhande uqhekeko noma i-division phakathi kwama-members ephalamende. Amanye lokho kubukeka njengathi manje sekune-factional la. Lokho okuphambene ne-principle ye-unity kanye ne-collective action. Lama-action lawa aphambene ne-constitution ye-MK Party kanye ne-disciplinary code of conduct. Specifically usection 3 in bracket 1 bese kuba usection 11 in bracket 1 naye. Uyaqhubeka kuba buhlophe uthi isigaba esilandelayo ukukhishwa kwakho kuyi-whippery team inhloso yakhona ukubuyisela noma ukurestore i-unity, efficiency kanye ne-progress phakathi lapha kwi-parliamentary caucus. La ngiyaqhuqhumeza noma ngiyakuncenga ukuthi reflecta kuma-principles nama-values omkhonto wesizwe party bese ulungisa ukuziphatha kwakho kuhambisane nakho njengoba kulindelekile lokho kulindelwe i-organization. Uma ufuna ukusi-aphila-ke lesinqumo noma ufuna ukuphikisana naso ungakwenza lokho in accordance with ama-provisions lawa khona ku-MK Party Constitution kanye nakwi-disciplinary code of conduct. I-aphili yakhona funeka uyifake within 21 days yale notice. Ke ngiyathemba ukuthi lesinqumo sizocontribute okwenzeni ukuthi i-parliamentary caucus ibe ngcono ne-MK Party iyonke nayo futhi ibe ngcono. Fisa wazi futhi ukuthi lesinqumo lesi siwujuqu senziwe ngesupport ka-president kanye no-chief whip. Uma kukhona ofuna ukucaciselwa ngakho ungacontact i-office lami directly. Wathi yours sincerely wayeseke kubhala ukuthi Dr. Mandla Kayise John Hlophe, member of parliament, party leader and deputy president. Wasayina-ke lapha Dr. John Hlophe. Uthe omunye umfo ekhomenta lapha wathi lokufaka kwamama letter angakhombisi i-signature kusho ukuthi leyo letter leyo i-fake. So ngenza isiqiniseko sokuthi le letter ngiyayifaka. Uthe uFloyd ekhuluma wathi ku-MK Party wathinta the untouchables. Mawuthinta the untouchables into eyenzekayo uma bengenayo indlela yokugudlula uzoba ney'nkinga ey'ningi. Ngiyacabanga ukuthi i-post ebhalwe i-Sunday World ngesonto ibhala ukuthi uJacob Zuma unenkinga no-Dr. John Hlophe ngokushintsha abameli nani i-build up ngoba phela le ncwadi ibhala nge-23 lezi inkinga zabameli zaseyivela manje. Why inkinga zabameli ivela manje? Ngoba uJohn Hlophe usethinte the untouchables. Ngizokuchaza ukuthi why ngithi uJohn Hlophe uthinte the untouchables. uDuduzile uyingxenye. Khumbula ukuthi uNhlamulo Ndlela uyi-team kaDuduzile no-Mary Pardee no-Thabiso ilaba bathi bona bafike nge-16 December 2023 ibona abaqala nomkhonto phansi. Lokho engikushoyo uzokuzwa mase ngenza ivideo yesibili ezobe ikhuluma ngodaba lika Dr. John Hlophe esedlulisela into esiyenziwa uNhlamulo Ndlela emveni kokuba esetholele lencwadi. Kodwa ngikubuka ukuthi uma ngizokwenza angikwenze kahle uqala uthole ukuthi njengoba usamukele maseke ebhalile bese uyathola ukuthi yisiphi isinqumo esithathiwe uma kubonakala ukuthi uNhlamulo Ndlela ubiza uColin Makhubela nge-newcomer futhi akamhloniphi akamlaleli njengo-chief whip. Lokho sekuze kwenza ukuthi kube ne-division phakathi la kuyo i-caucus ye-MK Party eParliament. Ngase ngithi cha angiyitholi letho ukuthi isiphi isinqumo esesathathwa uJohn Hlophe okuDr. John Hlophe oDeputy President
ngaleso sizathu. Kodwa kukhona igaba ezenzekile. Yabona nje angazi noma ititle yale video ufuna ngibhale ukuthi more drama in MK Party. Angazi na. Kodwa bengizama ukuveza nje ukuthi inkinga ekhona ku-MK Party kuze kube nabo Secretary General abawu7. Inkinga kubona Secretary General akakafikwa kumnyombo kuyi-root cause. So uFloyd uthi yena inkinga yakhe wasuke wathinta the untouchables MK Party. Inkinga ke ziyakuvukela uma uthinte the untouchables. Ngeke sikumangalele kusasa uma ngase kuthiwa uDr John Hlophe akasesuye uDeputy President we-MK Party ngoba usethinte the untouchables. Incwadi uzoyizwa ukuthi ibhalwe nini. Izolandela kwivideo elandela la. Sekuyakuphoqa ke uma ufuna ukwazi ukuthi uyibukele ivideo ezolandela le. Ngoba izobe isikuchaza ukuthi incwadi iphume nini bese ubuka ukuthi kuyi-coincidence na ukuthi incwadi iphume ngomhla ka-26 ebese ngomhla ka-29 kubhala ipost esikhombisa ukuthi uJacob Zuma is thrown uDr John Hlophe under the bus. Bhala Sunday World. Uzibuza ukuthi is it a coincidence na? Uzibuze nje nawe. Ngicela ukuze uphala kwakho, ulike, ucomment, ushare. Ungasisupport ukujoin membership, ungasupporta ngokusidonate noma ngamalini. Ikhona i-comment i-account kwi-comment ephiniwe. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo ezobe ikhuluma ngoDr John Hlophe. Ngizoyikhipha khona manje nje. Mase ubone le ufuna wazi ukuthi eka John Hlophe ikhona nayo noma iyeza. Ngiyabonga.